Hey Clever mnganami. Hey lutho bafo bengakayiboni. Hey wemfowethu le ntokazi ngiyigcwele wemfowethu. Kodwa kuzomele ngiyithole. Izolo ngizamile ukukhuluma naye. Hayi bafa ikhanda liqinile. Kodwa ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi igcine ingakumina. Kanti bese ngilizwile nodaba likaTalakho wemfowethu. Umfana umehlisa isithunzi. Ngizwile kuthiwa ubehamba ezenza umaqhuzu la emphakathini ngayo. Asazi kophelelaphi mina nalo mfana. Hayi kulungile nkabi yami sobuye sithintane wakithi. Hayibo. Kahle. Sayikhuluma nje le nto ukuthi ungafiki ngale ndlela. Hhayi, iyona ndlela esisebenza ngayo. Eyi, hhayi kulungile kulungile. Angibonge nje kodwa ukuthi nakhu uvelile. Kade ngimile phela la. Hey, ukhala ngani? Eyi, kunzima kunzima. Yabona indlela engibuka ngayo ngathi amandla ami aya ngokuncipha ngokuncipha ngokuncipha. Manje ngidinga ukuthi ungivuselele ngibe yileya ndoda engangithi uma ngilele ngiyibone ngiyiyona. Hhayi, khona ngiyaluzwa udumo lakho. Hhayi, Hhayi. usufike ekugcineni-ke lapha. Ngizokusiza ndoda yamadoda. Okusho ukuthi wena ukhala ngamandla. Amandla engiwadingayo. Hhayi, kuwubala lolo. Yazini, ngale ndaba esikhulume kusasa, ngisale sengiwenza nalo mcimbi kusasa. Oh, hhayi, yindaba ezinhle-ke lezo. Mina ngizobona ngawe, uyazi uzongitholaphi ndoda. Yebo, hhayi, ake ngikushiye. Gadla amanye amadoda. Yanda. Sizweni. Hambanje. Akufani. Hamba. Abe sengiphinda. Ungubani wena? Utalaphi? Ngiyezwa kuthiwa insizwa iyayibika lapha yangafika. Ngithi angizokushiyela nje i-warning encane ukuthi ungayingeni impi yami nayo ngoba isuka kude kakhulu. Yazi u-Aphiwe wenza into enhle kanjani? Uchaza ukuthini? U-Aphiwe wayiqeda yonke lento eyenzeka la emphakathini. Amantombazane aseyiphatha ngendlela efanele njengamanje. Lokhu ukuthi uhamba ulaxaza iy'ngane zabantu akusiyo into e-right. Lalela-ke bhuti, ngizokukhuza okokugcina, siyezwana? Nesho ukuthi awufuni ukubona ngomoba, so uzongilalela kulokhu engizokutshela khona. Ungayingeni impi yami no-Aphiwe, siyezwana? Ayikho into ozoyenza ku-Aphiwe. Ngithule ngigoqe izandla. Ngoba unenkani ngizokuyeka. Sobona. Engizokutshela khona nje ukuthi ngisala kutshela sibona ngoba. Hey Clever mfethu. Sure kuzofanele sibonane ngidinga ukukhuluma no-Aphewu. Alright singabo yami. Correct.